Ngaze ngilithola ithuba lokunixoxela le ndaba. Ingakho ngithi kuyithi nje kancane. Ngiyanihahisela ukuthi nangelinye ilanga nithi awubuzwe iqedela bu. Ukuze sihlale sihlangana nje ngaso sonke isikhathi. Ukuba niyakhumbula ke kukhona indoda eyayiphethe lelizwe iumongameli kwakuthiwa uPW Botha. Uma niyakhumbula kukhona ilanga lapho khona owayenza isimemezelo nokukhuluma nabantu abamhlophe eqonde bona nje South Africa. Wathi izwe lonke liyashintsha, alikho into engashintshi, nathi siyaphoqeleka ukuthi sishintshe bakwethu. Waze wenza izwi alikhuluma walithi phecelezi, wathi the world is changing and we all have to change, and that's why thina bantu abamhlophe eSouth Africa asivumi ukuthi izwe liyashintsha, nathi kufanele sishintshe. Wayesethi ke sisalelwe izinto ezimbili kufanele basithathe inqumo ngazo, eyisho ke ngesilungu. Wathi into ezisalele ukuthi we must adapt. Ubani okhumbulayo? Ubani okhumbulayo? Nani ngekho? Adapt. Wena.